Mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Phakama ncamalala phakama. Up ngomkhonto wesizwe up. Phansi ngalamasedlana phansi. Phansi ngalezi igebengwana phansi. Angibingelele. Igama lami nguSizwe waMkhize endaweni yasemsinga la ngidabuka khona. Ngikhona ebuholini bezinduna zaseGauteng zasemahostela nguNobhala wazo njengoba ngila. Ngikhona ekwelapheni ezinyangeni zokwelapha ngamakhambi endabuko. Ngikhona emacikweni ngiligoso lengoma futhi ngiphinde ngibe sekomidini elimele amakomidi wonke ezingoma ezikhona la eGauteng kuze kuyofika eNatal. Ake ngizibongele mina nginibongele nani ukuthi uNkulunkulu asigcinele le ndoda. Niyayibona inhlanhla esinayo uNkulunkulu uyasebenza asebenzele ehlala. Mkhulu kade ngalifisa leli thuba ukuthi ngabe kade yenzeka lento. Kodwa ke ngezimo ezithile uNkulunkulu uyefuna mhlawumbe into isitha ke kuqala ekugadle sona khona uzothi mawusubuyisela usiqunsule bese usilahla phansi sizobaqunsula kulele kunina kuphela nje ncamalala ngiyasibonga isibindi obe naso omkhulu ngicela izinyanya namakhosi oselwa asalala athula akwaZulu nomveli nqangi nezinyanya zemizi yakithi sonke sikhona la ukuthi leli thuba olithathe lokuthi ubonelele noma ube uJesu ufela abantu kukufela abantu lokho okuthathile lesinqumo sithathile ngiyabonga mina angisezophakama kakhulu ngoba nayizolo bengikhona eNewtown nginesifiso sokuthi inhlaka zonke njengoba nizihambela izolo bekwamaciko ngikhona namhlanje bekuyinyanga ngikhona enyangeni ngiyethemba nazo zonke ezinye inhlaka zizothinteka ukwenzela ukuthi lempi esibhekene nayo inqobeke ngaleli alanga ngibonge ucele nangu magaya ebuholini bethu esinaye unduna loya ucele ukuthi akwazi ukuthi ngelinye ilanga akasibize ezintweni ehlala sibhekana nazo izinkinga sihlangana nenduna silungisa lokho nalokho ebese ethu emadoda hayi nakho eke silungise nangu uncamalala ebasa kwelinye ichiba manje ike sihambeni siyokotha lo mlilo magaya ngiyabonga ngidlule lapha ngifuna ukusho ukuthi uMay 29 awufike kuqunsulwa abantu kodwa ke kulele kuthina konke lokho uma umuntu ezoshawa yathi ingoma yengane zoma impe ezoxosha ibonakala ngayo iyale bayaluza abahlalisekile kwamona umuntu umefaka imbiza inyakaza eswini ufuna etoilet ufuna ukumkhipha kunjalo ke manje ningabe ngisanyakaza ngicela abafowethu ukubonga kakhulu abaqaphi umsholozi njengoba ngithi ngicela ngishiya inyana nomveli nqanga abasigcinele lo baba esekhulile kangaka kodwa akufanele ke noma eficwa imihla yakhe ukuhamba engawenzile umsebenzi ayo ulethelwe emhlabeni uNkulunkulu ayamnike wona yiyo la wenza njengamanje ekuqaleni usebenzile sasebenzele ehlane angazi noma niyangizwa umbila awukutheli kahle uma usokhulile namhlanje ke uthe qekelele nginethemba kakhulu mina ke imizwa yami ke ngiyilalele uma ingitshela into ephilayo nefili kuyaphilwa la ngicela nje ukuthi ngingaphazamisa isikhathi somphathi ohlelo ngicela ukudeda indawo viva ncamalala viva awusho kanje uthi usephindi uzuma usephindi awuphinde futhi awuphinde futhi awuphinde futhi awuphinde futhi awuphinde ngiyabonga phezu kwabo singagcini
yela la abantu abaregister abangarejistile benze show ukuthi abantu bayosheka endaweni labe vota khona ukuthi amagama ayavelana kuvotwe singabhiyo singekipi nama please